Sister nina noyithi kahle kahle kudala nifunana ne? Kahle kahle njalo le ndaba. Nina noyithi kudala nifunana nethi manje. Relax man. Hayi relax baba relax amakharafu. Uthini manje ubuya nekharafu relax. Azona sana. Shaya wena. Yima uhlamba. Ushini nekharafu. Ungijwayela nje lo. Ungijwayela ningibona. Ningibona. Yo. Ungijwayela. Ungijwayela. Relax awuthiyami. Zonya. Sho. Sazobuya wena. What up YouTube, this is your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I Smaz TV, I'm the answer before it. So thank you for the likes, the subscribers, the views on Facebook. Danko bafethu. Today ngiphethe ume awuthiyami ubani igama? Philasani igama mfowethu. Awuthiyami sacela utshele abalandeli bami why ubhalela ishow today. Hayi show bengibhalelile ukuthi kumele basale bangifunisa umuntu futhi ngizothi ukuba nayo isikhathi nje kancane nje basakwenzeke nje okuningi nje so yeah. So awuthiyami nina nalo mama nesikhathi esingakanani intshola kahle kahle? Bese siqedene 6 months sisithandana. Sure. Yeah. So manje awuthiyami sobhalela ishow uthi lana lo mama uyafeba warawe. Awungitshela ubone ngani ukuthi mani lo mama lo sekuyenzeka manje sekabhizi. Bekahlupha because behlala sishintshana nje ngamafoni nje yabone ukuthi yabo phone yami maybe khona umuntu engithandana naye yabona naye ngithathe yakhe kanjalo. Yeah, ngoba sekwenzeka kanjalo ke ngagcina ngangasayitholi phone yakhe sekahamba ke endlini ahamba phuma athi uyitoro usayothenga yabo izinto ekanjalo kanti mhlambe hayi bekayicheck umuntu wakhe yabo izinto ekanjalo. Manje bekwasakwenzeka so awuthiyami awungitshele nanga umbuzo wami wokugcina. Are you sure ukuthi ufuna ukuthi lo muntu lona sim expose abantu bambone if ever yachitha ukuthi hey Smaz sichubekele phambili ngathi sengibuya ne-information namakhamera la kuwe soyangicishisa manje uthi no Smaz lo muntu ngiyamthanda vala amakhamera awuthiyami. Are you sure? Nginesho mfowami hayi ungayenza nje lento angina stress. Buyele endlini awuthiyami. Uzobuya kuwe ne-information. Bafethu nizwela uthini lo mjita he's sure ngithini mina bafethu let's do what we do best of which is what the investigation. It's your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko is thank you Danko. Lontwana ngiyambona at the corner vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all those bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. What up YouTube, this is your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation my bafethu. Ngibizela umjita kaya cause ngifuna ukumkhombisa yini the evidence. Awuthiyami khamba kanjani? Khamba kahle bro. Awuthiyami the last time you called me Bokhala uthi kuse fike kaSlam lo mfazi wami yangihlupha. Awuthiyami ungitshela umgcine nini lo muntu? Senginesikhathi vele sekudala ngamgcina. Sengahamboni. So maybe ngithi hayi so to maybe masofikile samhlole. Awuthiyami ngishayile ispan sami ngifuna ucheck kada. Yebo. Yabona lana bayatenda labantu la. Uyamkena lo mjita busy naye. Lo mjita lo uyamkena mo. Yamkena msomjita. Uyamkena lo mjita. Ngokumbona nje. Awuthiyami labantu ngiyabazi ukuthi mina manje bakuphi uthini wena siyakibo ubuyele endlini yolala. Ngeke samse kubo mfethu. Sure. Babonile nje vele samse kubo nje ubangitshengise bona manje. Bafethu nayizwela uthini ume out siyakibo labantu laba sivaya siyami. Let's go. It's your boy Smaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Konje uthini nesikhathi esingakanani inibhizi kule relationship? Sesinesikhathi nje esiningi boma sesiqedile nje 5 months. Awuthiyambuka. Yayibona writings. Akusimuntu wakho lo ya. Lo mjita. Ujwayele lo mjita lona. Buka ubamba ibunu lo mjita buka. Camera uyibona writings. Wena mfethu
Naba labantu awuthiyami. Relax. Relax. Relax, amuzi. Bona, my sister uzolimala la. Yima awuthiyami, relax, yehlisa umoya awuthiyami. Iziyo seyikhethile. Iyasazi ukuthi ifuna bani. Asikho isidingo sokuthi nilwe. Asikho isidingo sokuthi nilwe Andile noMuzi asikho isidingo sokuthi nilwe. Uthini wena Andile indaba udlele lo mjida wakho umfazi, umjida wakho lo. Ema mfethu kusho ukuthi umjida wami, makusho ukuthi umjida wami angeke ngivume ukuthatha share yami kanjalo. Nami nomjida share ngincanyile. Yamuza uthini nomuntu uncanye share yakho. Angijwayela lo mjida lo. My sister indaba bangani bokwazi lo. Muzi uyasazi isidingo sokuthi ini Andile amudle ithende. Andile akekho right. Yebo. Akwazi phatha umuntu wesifazane. Utshelwa ngibani lokho my sister? Utshelwa nguAndile. Wangibona. Wangibona phe. Yambona lo muntu uyaphazisa. Yandile ungenzi njalo mina. Yandile ungenzi njalo mina. Yandile ungenzi lokho mina. Awungenzi lokho mina. Utshelwa umngane wakhe my sister. Uyakubayizisa lo muntu lona. Yebo. Yambona uthini? Bra ngangenzi mfene mina mfethu. Angicala ukujolana naJerry, ngeke ngajola naye phambilini. Manje kusho ukuthi wena mfethu kufuna ufike nje ngaleyo ndlela sofuna ukufika ngayo cansi. Uyamuza uthini? Manje esho ukuthi mina mfethu bengicala nje ukujola naye lo Jerry. Noma kuthiwa uqala ukujola nami, izenzo zakho azikho zinhle. Uthini my sister uzwa yonke le story ngalomjida lo lamva Mina wakho. ngisho ngithi sengikhethile. Yakhuluma lo uzwa ngabantu wena. Mina ngiyazi ukuthi ngifunani. Uzwa ngabantu indaba ngazwanga ngami. Indaba ngazwanga ngami. Akaze wangitshela vele. Mina ngabona ngezenzo zakho nami sengenza into lo wayenza nawe. Yebo. Yo. My sister wenzani mara my sister ubowazi ukuthi bangani Iziyo yami ikhethe Andile. Yebo. Iphela la. Yo muzi uthini awuthiyami. Yes. Uthini Wena bara. uphele wena namantombazane wa. Mablawo. Enda usilwisi. Mablawo. Usilwisi emva kwalapha. Awusilwisi. Mfethu manje wena. Shaya mina. Makuthi ufuna ukushaya Andile shaya mina ke. Ngoba phela kushuthi mina umxabanisi wenu. Mangimele wenze. Wena my sister indaba wenze so ngoba uyazi ukuthi laba bangani phela. Hayi mina ngoba ngithanda Andile. Angisho nawe wenza into afuna ukuyenza. Nami ngiyenza lokho kumele kwenziwe inhliziyo yami. Kwazi ukuthi uyafeba wena uthiyami. Mara yazi ukungijwayela lokho. Lokho nje ukungijwayela. Jwayela ngoba uthiyami. Bathi inhliziyo kayiphakethe. Oh relax. My sister yima relax. Relax uthini wena uthiyami indaba udlela umjida wakhe ithende. Hayi imdlelanga umjida izenzo zeJerry yakhe mfethu ezingenziza ngenza so. Ishare yakhe bekufuna kahle. Inhliziyo ayiphakelwa idla lapha efuna khona. Uyafuna maye bongangitsheli ngani ukuthi mhlambe khona umtholile futhi. Ngithi inhliziyo idla lapha efuna khona. Bongangitsheli ngani. Anganoma ngizwa yini ukuthi ngithini. Usuka kimi. Izodla la ifuna khona ke. Inhliziyo yami. Mina bongangitsheli ngani ukuthi maybe uyasuka ke usothola. Bongangitshela sewenza lamanyala wakho ukuthi unza amanyala usuzotshela mina ukuthi mina ngitshela lo mjida. Wangibona mina kuleni umuntu. Awungitsheni lokho mina. Wangibona mina. Ngakubona mina. Yemuzi ngakubona mina uhamba nomuntu la. Ngakubona mina. Oh manje mina sengiyakubona nje uhamba nomuntu phambi kwami futhi. Angikho nalokho futhi intenhle ngoba ngifuna ubone vede. Relax. Relax. Uthiyami uyabona bakubaka manje. Ungijwayela nje lo. Ukubi ngiyabuyisela ngokubi. Uthini my sister? Bathi ukubi akubuyiselwa ngokubi kodwa mina ngibuyisela ngokubi. Wena uthiyami ngiyakublame wena ngoba umjida wakho lo ende wena umudla ithende manje. Yama mfethu ngimudle ngokuthi mfethu inhliziyo yena uyazi bafayiphakela. Sure. Ithanda la ithande khona ndiyazi yakhethile mfethu yamhliziyo ayikwazi kwamukela. Wena ukhetha lo mfazi umjida wakho awuthiyami. Ukhetha lo mfazi vele No awukho right. Akekho right lo mjida wakho yabo. Akekho right lo mjida lona. Akekho right lo Mina mjida le wakho. sizi ngalutho ngoba phela mina sengikhethe Andile. Lokhu lokwena kusizi ngalutho. Ngoba mina ngikhethile. Sa relax mjida wamukele vele ukuthi uphelele mfethu. Uthini wena awuthiyami? Yes. Bavele nje bangicedela umoya yazi ukuthi nje ngishaya umuntu yazi. Yes. Sure. Yo. Lo mjida buka ngikhuluma naye uyavaya. Ngikhuluma naye lo mjida buka nangapha. Bafethu yini into eniyenzayo mara la emelo yini lento eniyenzayo la? Ngapha babamba namafika kokugcina ngapha lo mjida ngikhuluma naye uyahamba. It's your boy Smazi namhlanje confused mina. Awuthiyami wena why awuthiyami?
mchita weshare yakho my sister nina noyithu kahle kahle kudala nifunana ne kahle kahle njalo le ndaba nina noyithu kudala nifunana nethi manje relax man hayi relax baba relax makharafu uthini manje ubuya nekharafu relax azona sana shaya wena yima uhlamba ushini nekharafu ungijwayela nje lo ungijwayela ningibona yo jwayela ungijwayela relax awuthami zonya sho sazobuya wena wena awukusho lokho wena kimi wena futhi mina ungitsheni lokho umenzani mina ungitsheni ke lokho umenzani umuntu ngikhethile mina ngikhethe andile ngiqedile ayikho ukuthi into engizoyikhuluma nawe mina ayisekho bathi amanzi lapha amakhona aphinde yemi kodwa lawa wasekuphinda hami uthini my sister wena usamfuni lo mjida kahle kahle ngisamthandi sengiriding ngaye ngibongile awushiya nesonto ngiyenziwa umusi nje angiyazi sure into enyenziwa umusi angiyazi ubukisa ngami kwasemphakathini ungenza izeleze angiselutho mina lapha emphakathini sekubukwa umuzi nentombi zakhe sebeyingqakambukisa awuthami kuthona uyajola ngapha hayi manesh ilento engisho manje ukuthi mhlawumbe azaza ngibone ilento engimbuza kona ukuthi mhlawumbe wangibona yini ngihamba nje makahamba nawo umntakamalo bathi banguzulu ngibukeni sekusele mina lapha ngiyislima ngibongile ngo-andile ngiright sengiriding ngaye ngibongile nje awuthiyami uthini wena uthi my sister kasakufuni sivala kanjani lisho hayish hayi ngiyasiva isikhalo sakhe nje bakhala athi mhlawumbe nomuntu mina njani mhlawumbe uyeva ukuthi bathi ngihamba naye yabo kanjani hayi sesikayihlehlele leyo nje ngizamyeka aqhubeke nje nomuntu wakhe yabo nje babe right ngizabayeka bachubeke ngempilo nami ngizobeseke sengiyabona ukuthi ngenza kanjani so wena athi ngisusela amaharafu la kuwe ngoba nami angisakuthembi manje yima uthiyami so ungasho ukuthi yajola 99 today ikusizile ukuthi uthole iqiniso hayi ngisho kona ukuthi hayi ngisizile sengibonile nje ukuthi kunjani empilweni yeah so uthini umisa kanjani from now on lo mjida wakho i-friendship yakho naye insini ngoba lo muntu ukushaya ithende manje hayi sengizobayeka nje bachubeke kanjena nje umngani marayi sesawuboka ukuthi senza njani ke kodwa nje ubonabonana nje buka ekushiya Facebook ya kumuntu wakhe hayi awuthiyami maye uzoyidinga izinto ezifana nabo ma-counseling kanje hayi ngicabanga sezoyidinga no biyele endlini awuthiyami mina mangibuya ngizoprovide ngezinto ezifana nalezo ne bafethu it's your boy uSmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani siyafika kada lento yabangani le bafethu ayi it's a problem ngithini Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la